Manje nawe-ke wena obalusayo udinga uNkulunkulu nomoya kaNkulunkulu la ekukhanyeni okunguJesu Kristu ukuze ukwazi ukuthi ubaluse ngeqiniso. Kumoshakale kangaka nje ingoba abantu basadline umoya oyingcwele, bangamfuni umoya oyingcwele. Sathandana sodwa singabafundisi, saphakamisana sodwa ngoba lo unemali eningi, ngoba lo usebenza umsebenzi omuhle. Sayeka umoya oyingcwele okumele ngabe besebenza phakathi kwethu. Inkonzo ifile today, ziningi zifile, zibulawe ukuthi abantu bacima umoya kaNkulunkulu. Welcome once again kuKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi wakwaShabangu. Angibingelele kuqala umoya oyingcwele okhona phakathi kwethu ngegama elihle leNkosi yethu Jesu Kristu, bese ngibingelela abangcwele kuyindawo zonke la kufinyelela khona le message. Ngibingelele nje bonke, ngithi nje ngiyabonga ukuthi uchoose le channel ngabusaya ndawo ke la ekhaya sikhuluma nje indaba ezimnandi, indaba ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Siyakhulisana, siyakhana, siyabonisana, kodwa nje konke nje kuthi nje uJesu inkosi. Ngizoqhubeka ke kuyindaba ebese ngiqalile last week ekhuluma ngomoya ongcwele. Ngizokhuluma nje lapho nje i-subject nje uNkulunkulu asayibekile kumina, ukuthi ake ngikhulume ngomoya ongcwele ke ngithi hlala kuleyo ndawo leyo. But ke without wasting any time, asifunde kuqala kwincwadi yezenzo, yona ncwadi esovula ngayo kwincwadi yezenzo chapter 1 verse 8. Ngizothatha nje uline oqala, Acts chapter 1 verse 8, la khona lithi, but you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you. Ngizothatha nje lo line loyo othi kodwa nizokwamukeliswa amandla uma ngabe umoya oyingcwele sefikile kunina. Ukubaluleka kamoya oyingcwele, uthi uma ekhuluma uJesu uthi nakwamukeliswa amandla uma ngabe umoya oyingcwele sefikile kunina. Okusho ukuthi yebo, singabantu siyaphila, sinawo amandla awethu, kodwa lawa wethu amandla wanelanga, awekho enough. Ingakho simdinga umoya ongcwele, siyamfuna ngendlela eyisimangaliso. Ngani? Ngoba uza namandla lawa thina esingenawo. Khona thina lapho esihamba siphelele khona, la thina sihambe sihluleke khona, kodwa manje mangabe sekufike umoya oyingcwele uzofika ke manje bese samkeliswa amandla uma ngabe umoya oyingcwele sefikile kuthina. Kulokho ilokho kwenza ke manje ukuthi ubone ukuthi kungani abantu abaningi bemumva kodwa bengamuvi ngamandla. Abanye mawuthi ababheka abamuvi at all, ingenxa yokuthi lamandla lawa lelizwe likhuluma ngalo lamandla bazange bawamkeliswe. Kusho ukuthi umoya oyingcwele awuzange ufike kubona, ngoba once umoya oyingcwele wafika kuwe wathola lamandla lawa, wamkelisa umoya oyingcwele wathola lamandla lawa. Ngisho noma ngabe bewuhleli ungafuni ukwenza lutho, umoya oyingcwele uzokwenza ukuthi move ngenxa yamandla azobe ngenile kwena ozobe watholile. But before nje bengivula ngale ncwadi, yona ncwadi le ngathi nje sovula ngayo, before siye kude ake siqale ekuqaleni, ke sithola umoya oyingcwele ekuqaleni, ukuthi umoya oyingcwele ngabe uqhamuka ngoba uJesu esekhuluma ngawo, noma umoya oyingcwele siwuthola lapha encwadini kaJoel, mhlawumbe uqala lapho ukuvela. Ake siyilande nje from ekuqaleni, yonke into ivela kahle lapha kuGenesis, the book of the beginnings. La khona yonke into ifike iqale khona, ke siwuthole lapho ekuqaleni ukuze sokwazi ukuthi masilokhu siza nawo le ndaba sibe ne-understanding ephelele mayelana nomoya oyingcwele. Isifundiso sethu nje singomoya oyingcwele. Ithi ke kuGenesis chapter 1 verse 1 2 3, ngizofunda nje lawo mavesi lawo. Ithi ku verse 1, in the beginning God created the heavens and the earth. Ekuqaleni uNkulunkulu wadala amazulu nomhlaba. Engifuna nje ukuthi siku-underline la ukuthi in the beginning God, uyavela uNkulunkulu in the beginning. Edala amazulu nomhlaba, kodwa nje uNkulunkulu yena uyavela in the beginning.
Verse 2, the earth was without form. Amanye ama-version aqhubeka athi without shape, shapeless. Wawungena form, wawuhlangahlangene. And void. Amanye ama-version la athi the meaning ka void, empty. Shuthi earth was without form, shapeless and empty. And darkness was on the face of the deep. Kwakumnyama ngendlela eyisimangaliso emhlabeni. And the Spirit of God was hovering over the face of the waters. Umoya kaNkulunkulu wawuhamba. Amanye ama-version la athi air was moving over the face of the waters. The word hovering also means ukumuva. Umoya kaNkulunkulu wawuhamba phezu kwamanzi, isho kanjalo. Uverse 2 nje ngifuna sik-underline la ukuthi and the Spirit of God. Siyawuthola umoya kaNkulunkulu. Uma ngabe siyawuthola umoya kaNkulunkulu la kusho ukuthi umoya oyingcwele uyatholakala, ngoba umoya kaNkulunkulu iwona moya oyingcwele. Uyatholakala kuverse 2. Ngithi asiyilande nje ekuqaleni kulama verse nje lawa, verse 1 2 3 nje ke sithole nje yonke ipackage ephelele lapho. Ithi kuverse 3, then God said, let there be light. uNkulunkulu wathi makube khona ukukhanya, and there was light. And lo ukukhanya lokhu athi uNkulunkulu makube khona, akusilona ilanga, akusiyona inyanga, akusizona izinkanyezi, akusona ama-globe, akusikhona nje ukukhanya okunye. But ke ukuze iBhayibheli lizichaze lona kuyaye kube kuhle ukuthi lichaze lona before ngiye kuverse 2, ngoba sokhuluma ngomoya oyingcwele. But kubalekile ukuthi uverse 3 nawo siwuchaze uma ngabe ethi uNkulunkulu makube khona ukukhanya, and ukukhanya kwaba khona. Why ngithi kubalekile ukuthi uverse 3 siwuchaze? Ukuthi ngoba uverse 4 uthi and God saw the light that it was good. uNkulunkulu akubona ukukhanya ukuthi kuhle, kwakukuhle ukukhanya. And God divided the light from the darkness. Now asichaze indaba yokukhanya lokhu uNkulunkulu akubona ukuthi kuhle, and wasiyahlukanisa ukukhanya nobumnyama. Ithi ke uma ngabe uya kwencwadini kaJohn, John 8 verse 12. Ithi kuJohn 8 verse 12, then Jesus spoke to them again. Wayekhuluma lamazwi kusho ukuthi wayewaphinda futhi, saying, I am the light of the world. Uthi uJesu mina ngikukhanya kwezwe. Uthi I am the light of the world, mina ngikukhanya kwezwe. Genesis 1 verse 2 verse 3, then God said, let there be light, and there was light. Ithi ku John 8:12 uJesu okhuluma lamazwi lawa ethi I am the light of the world. Uthi uJesu mina ngikukhanya kwezwe. Okusho ukuthi lapha kuGenesis 1 simtholile uNkulunkulu, kuverse 2 sawuthola umoya kaNkulunkulu okuwumoya oyingcwele, kuverse 3 sithola uJesu ethi yena ukukhanya kwezwe. That's why uNkulunkulu wathi uma ngabe kubuka ukukhanya wathi lokhu kukhanya kuhle. Shuthi kwamthokozisa uNkulunkulu. Yabo nje ukuze uyi-understand le ndaba uthi ngempela lokukhanya lokhu ngempela uJesu Kristu. Wobona ngesikhathi uJesu eqeda kubhabhadiswa lithi izwi kaNkulunkulu umoya oyingcwele wehla ufana nesimo sejuba wehlela kuye uJesu Kristu. And then uNkulunkulu wakhuluma laqhamuka izwi liqhamuka ezulwini lathi le indodana yami engiyikhethile futhi engithokozile ngayo. Okusho ukuthi lokhu yakukhanya athi uma ngabe kubheka wathi lokukhanya kuhle. And lokukhanya kwafika kwazalwa emhlabeni, kwathi mase kuzaliwe kwaphila emhlabeni, kwaphinde kwashumela lokukhanya okuyinkosi uJesu Kristu ethi I am the light of the world. Ethi mina yimi ukukhanya. Wathi uNkulunkulu nje mayithi makube khona ukukhanya wayisho mina I am the light of the world. Asiqedelele ithi he who follows me shall not walk in darkness. Olandela mina esho uJesu, olandela uJesu Kristu so zahambe bumnyameni but have the light of life. Kodwa yoba nokukhanya kokuphila ngoba yena uJesu ukukhanya kokuphila. Now going back to the book of Genesis, bengenzela ukuthi le ndaba le ivele ichazeleke ukuthi kuverse 1 nje kahle uma ulivula iBhayibheli uthola ubuthathu bukaNkulunkulu buphelele. From la kuGenesis chapter 1 verse 1 to 3 sesibutholile ubuthathu bukaNkulunkulu buphelele abuhlukanike right through the Bible kuyoze kuyoshaya encwadini yokugcina eBhayibhelini which is the Revelation, the book of Revelation, isambulo.
abahlukani bayahambisana. That's why uJesu wathi uma ngabe sefikile emhlabeni wakhuluma ngobaba, emveza ubaba kakhulu, kodwa waphinde kwakhona amvezayo ukuthi nalo ubalekile ukuthi kufanele nimthole ogama lakhe lingumoya oyingcwele, okuwumoya kaNkuluNkulu. Athi uma ngabe uchaza ethi umoya wamandla oyothi mawusufikile kunina, lo moya lona uyakunipha amandla. But asibuyele la kuGenesis, kukhona into eyenzakalayo la uma ngabe ungalifunda kahle leli Bible ukuze su-understand umoya oyingcwele. Lithi kuverse 2 kuGenesis chapter 1, wawuhamba phezu kwamanzi. Wawenzani uhamba phezu kwamanzi? Right. Sokhuluma nje ngomoya oyingcwele. Imfundiso nje lena noma intshumayelo ngomoya oyingcwele. uNkulunkulu wawudala kahle umhlaba. And in the beginning God created the heavens and the earth. Wawudala umhlaba, wadala amazulu nomhlaba. Leli verse leli uma ungalibhekisisa kahle, uma ulifunda uphiwa ngumoya kaNkulunkulu, uzothola futhi ukuthi leli verse leli there is a gap ethile between verse 1 and verse 2. Khona igap yeminyaka mhlawumbe isimilionezo wathi angazi, but khona igap ekhona between verse 1 and verse 2. Uma ngabe khona abantu abake baphila before kudalo kushuthi babe nawo verse 1, but khona into eyenzakalayo la between verse 1 and verse 2. Asazi ukuthi umhlaba kwenzakalani, watholakala shapeless, empty, umnyama umhlaba. uNkulunkulu akazidali izinto ezingaphelele. uNkulunkulu uthi uma ngabe idala into isuke iphelele, yonke into yakhe isuke ihlangene, iqoqekile, iphelele. Into ekaNkulunkulu zonke ziperfect. Yithina abantu esingekho perfect, but yena uperfect. Okusobala ukuthi uNkulunkulu wathi nje uma eyudala umhlaba wawudala waba perfect. But something happens. Eyenza ukuthi umhlaba utholakale sewumoshakele. And manje wathi sewumoshakele, mhlambe wayephinde wawuyeka uNkulunkulu uyihlalela umoshakele kanjalo. But kwase qhamuka umoya kaNkulunkulu ohamba phezulu kwamanzi. Lo mhlaba kusho ukuthi uma umoshekile kwakukhona amanzi emhlabeni, umoya kaNkulunkulu ohamba phezulu kwamanzi. Okungenzeka kuba umhlaba uzulahlekelwe ishape nazo zonke izinto, ingenxa yokuthi kwathi mangabe kufika amanzi emhlabeni awumosha, wagcina usuba shapeless, nezinto ezazikhona zaphela, waba empty, kwaba dark emhlabeni. Khona into eyenzeka between verse 1 and verse 2. But now umoya oyingcwele wenza into eyisimangaliso, uhamba phezulu kwamanzi. And uma uhamba phezulu kwamanzi kuyabonakala ukuthi kushuthi wakhona intshumayelo umoya oyingcwele owawuyenza emhlabeni phezulu kwamanzi. Okungenzeka kuba umoya oyingcwele wawucela intethelelo, ucela kuNkulunkulu ukuthi umhlaba aphinda uthethelele lo mhlaba. And kuyabonakala futhi ukuthi kushuthi uNkulunkulu wawuthethelela umhlaba, ngoba ku verse 3 wagcina ethi uNkulunkulu let there be light, and there was light. Right. Ake siwuthatheke manje lo mhlaba siyifake thina kulo mhlaba. Ngithi thina sidalwe nguNkulunkulu, sizidalwa zonke zikaNkulunkulu. And futhi uNkulunkulu wathi uma ngabe sidala esipackage esilethe emhlabeni, akasilethanga singena shape, sihlangahlangene, simoshekile. uNkulunkulu wathi uma ngabe dala each and every person wadala someone perfect. Sonke kuNkulunkulu wasidala saba perfect, saba good, saba right, saba bahle, saba nayo yonke into, saphathiswa konke. Kodwa manje kukhona into eyenzakalile, sithema ngabe sesifike emhlabeni, something happened. And lento eyenzeka masifike emhlabeni, thina ke sithema sifike emhlabeni sathola kunesono. And manje lesi sono lesi sithema sesifikile emhlabeni, lesono lesi samosha ipackage, into enhle bidalo uNkulunkulu. Isono safike sayimosha yonke lento. Ake ngimchaze nje umuntu, ngimthatha la ku verse 2 ku Genesis chapter 1. Lithi iBhayibheli the earth was without form.
hayi ngoba uNkulunkulu wayewudale ungena form wawungena shape. uNkulunkulu wayewudala uright kodwa ngenxa yento embe yenzeka watholakala ungasena shape. Nathi sadalwa si right siphelele sinakho konke kodwa ngenxa yesono esathi masifike emhlabeni safikela kusona satholakala nathi sesinesono. Okusho ukuthi nathi sithole sesingasenayo iform noma ishape. Baningi nje abantu abakhona abaphila emhlabeni aba shapeless, engisho kanjalo. Abantu abangazazi ukuthi baya kuphi, baqhamuka kuphi, akukho nje abakwaziyo ngabo. Abazenzi ngeke siba blame, abazenzi baphila ba confused, badidekile, baningi abantu abanjalo. Yini indaba bathi mabefika emhlabeni walesi sono kwaphuma ubuNkulunkulu kubona, makuphuma ubuNkulunkulu kubona kwasala into engena shape, into formless. Kwasala nje umuntu oconfused, odidekile. Bathi-ke ake siqhubeke nayo le ndaba. Lithi and void maliqhubeka. Baningi abantu abaphila be-empty. Azasho nayo umuntu athi yazi kukhona this thing man ngizizwa ngi-empty, kune-void engaphakathi kumina. Ngathi kune-space esidinga ukugcwaliswa, sigcwaliseke la ngaphakathi kumina. Baningi abantu abanjalo abazithola be-emptiness. And abaningi abantu because of this void bayaye bafune mhlawumbe ukuyigcwalisa ngabangani, bazi-associate nabangani abathile thinking ukuthi this empty space sizawuvalwa ukuba nabangani mhlawumbe, kodwa still kutholakala ukuthi akwenzeki. Abanye bayithole sebengene otshwaleni, abanye kuma-drugs, ey'ntweni zonke ey'ningi ezahlukene. It's because of this emptiness engaphakathi kubona, and bafuna manje ukuthi lesi space engathi singavaleka but still kungavaleki. Abanye bayithole befisa ngathi bangathola umuntu mhlawumbe angathandana naye, umuntu ozoba umngani, sithandwa sakhe, thinking ikhona le gap le, this space, this void, bazokwazi ukuthi bayivale, only to find out ukuthi this void ayivaleki. Akekho omunye umuntu ongayivala, singazama ngazo zonke indlela. Abanye baze bacabanga ukuthi ngokuba nemali eningi abayi-accumulate ngendlela ey'ningi ezahlukene, baye bathi uma ngabe bebheka bacabanga ukuthi uma ngabe sebenemali eningi le void izovaleka, only to find out ukuthi umuntu athe senemali yonke nayo yonke into still atholakale engekho happy, ephila kabuhlungu. Abanye baze bayibulele benemali yonke. Yini indaba? Isono esangena, ayikho enye into engavala this emptiness ngaphandle. Siyaqhubeka, izovela isolution yala. Ithi-ke and darkness was on the face of the deep. Sichaza umuntu simthola kuverse 2 kaGenesis. Sonke sithema sifike emhlabeni ngenxa yesono, sawela futhi ebumnyameni, and akusibona nje ubumnyamanyana, ubumnyama obukhulu esifike sawela kubona. Ubona ngani ukuthi sifike sawele ebumnyameni obukhulu? Ubona ngokuthi sithi mangabe sesingenile kulobo umnyama siyalwa, siqabane noNkulunkulu, asimfuni uNkulunkulu. Before abantu babuyisane noNkulunkulu baqala ngokurebela, bangamfuni, baqala ngokuya endaweni abacabanga ukuthi ziwukhanya kanti ezasebumnyameni. Bahamba abantu bayoconsulta eindaweni ezasebumnyameni, abazenzi laba abantu ingenxa yobumnyama abafikela kubona and baphila kulobo umnyama. Abanye-ke nje ilife abayaziyo yasebumnyameni, ukukhanya bakwazi. That's why bebelieve ukuthi lapha bekhona ba right until umuntu azaphume ebumnyameni ezekukhanyeni, kula ezokwazi ukubona khona ukuthi man khona ubumnyama khona nokukhanya. La mina bengikhona ngibengisebumnyameni that day wafika ekukhanyeni, but uma umuntu esayihlalele nje ebumnyameni akaboni lutho. Ubona ngathi yonke into ihamba right, ubona ngathi konke kuhle, kanti cha, there's nothing right. Umuntu usebumnyameni, udedekile, ubanjwe ngomubi. And-ke manje khona into eyenzakalayo ke, sithi sesifikile emhlabeni simoshwe isono sala emhlabeni, sithole si-confused, sihamba sididekile, sihamba sishayisa emabondeni, sidideke, silimazane sodwa. But khona into eyenzakalayo, ake siqhubeke nayo.
because uNkulunkulu uyasithanda ngendlela eyisimangaliso. Lithi iBhayibheli, and the Spirit of God was hovering over the face of the waters. Lithi and the Spirit of God. Sithi sesitidekile, silahlekile sinjalo, qhamuka umoya kaNkulunkulu. Sonke thina esithola sesisekukhanyeni, sonke thina esayithola sesambulekeka, sathola ukukhanya, salandela lokukhanya, saqala thina bekade singenayo ishape, bekade singena form, saqala sathatha ishape kungenxa kamoya kaNkulunkulu. Lo esikhuluma ngawo namhlanje. Bonke abatholakala be-empty ngaphakathi kubona, this emptiness bathola isivalekile, basizwa ngomoya kaNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu abakhe abantu abadalile wabaletha emhlabeni akabashibe didekile, akabashibe lahlekile, futhi akabalahli. Uzasho ezwini lakhe athi ngeke ngize ngushiye futhi ngeke ngize ngulahle, esebenza ngomoya oyingcwele. Manje lithi iBhayibheli, and the Spirit of God, ukhona umoya kaNkulunkulu. Bese lithi-ke manje even nabasebumnyameni abalandela zonke izinto lezi zasebumnyameni, abanye baze bathwale thinking ukuthi mhlambe bayosizakala, bathola ukukhanya ngey'nyoka abazobuya nazo zonke iy'lwane lezi abahamba bebuya nazo, kodwa khona esikutholayo noma sebethwele benjalo, sizwa lithi izwi likaNkulunkulu, and the Spirit of God. Utholakala umoya kaNkulunkulu uhamba phezu kwamanzi, ngoba umoya kaNkulunkulu uhlala ukhona namanje nje ukhona, uyazungeza phakathi kwethu umoya kaNkulunkulu, ngoba ufuna ukuthinta loya, ufuna ukuthinta naloya, and futhi ufuna ukuthinta naloya. Lithi izwi likaNkulunkulu wawuhamba phezu kwamanzi. And uma ngabe uthi alibheki izwi likaNkulunkulu, most of the time ey'ndaweni ey'ningi malikhuluma ngamanzi likhuluma ngezwi. Yabona la kushunyelwa khona izwi likaNkulunkulu, kula ufike-ke manje kutholakala umoya kaNkulunkulu uhamba kulizwi. And-ke manje ukuze wena olalela uzokwazi ukuthi ulizwe lelizwi, umoya kaNkulunkulu ezokwazi ukuthi akusebenze ngani ngezwi. Mhlampe nje futhi kuyifakazela lento esengiyikhulumile ukuthi umoya kaNkulunkulu futhi amanzi ayizwi likaNkulunkulu. Ngiyayifakazela nje in passing. John 15 verse 3 ithi, you are already clean because of the word which I have spoken to you. Kusho uJesu Kristu uthi nigezekile noma nihlanzekile ngenxa yezwi engilikhulume kunini. Izwi liyamgeza umuntu, liyamhlanza umuntu, and elikhulunywa uJesu Kristu liyamgeza, liyamhlanza. Uma ngabe izwi liyamgeza umuntu, kusho ukuthi izwi lingamanzi. And kuGenesis siyathola ukuthi umoya kaNkulunkulu wawuhamba phezu kwamanzi. Kwafanele ukuthi kube namanzi, kufanele kube nezwi likaNkulunkulu. Izwi kuphele liyosiza umuntu odidekile, confused. Yabona manje ngiza nesolution. Izwi kuphela elosiza umuntu oconfused, odidekile, ongena shape, umuntu empty. Yabona le emptiness ayizukuvalwa imali oyoyithola eningi, ayizukuvalwa umuntu mhlawumbe ongathandana naye, ayizukuvalwa umsebenzi othile, ayizukuvalwa abangani. Lokho yokuzama yozongena ethuneni ngeke izivaleke this emptiness. This emptiness yovalwa that day kwashunyayela izwi kuwena, kwatholakala lelizwi lihambisana nomoya kaNkulunkulu phekwalo izwi. And-ke manje lelizwi leli lizofika lingene kuwena, bese lifike lithi khaxa ngaphakathi kuwena, ngoba manje malifika lelizwi lambula uJesu kuwena. This emptiness ingenxa yokuthi uJesu ebelokho engekho empilweni yakho, but the minute wamukela uJesu eba inkosi nomsindisi kuphela kwakho, manje na-ke lelizwi leli-ke manje lifaka uJesu, bese lethi space ebekade si-empty kuvaleke, uzwe nawe ukuthi yazi bekade ngilambile, ukuzwe ulambe spiritual, ungalambeli ukudla, ulambe mhlawumbe ulambele izwi. Lithi mase lishunyayeliwe izwi usho ukuthi yazi ngadla ngasutha futhi ngezwe ngikhululeka, yazi kwanezinto ezisukayo emahlombe ami ngazizwa ngikhululeka.
ingenxa yezwi elithema lethwa kuwe lelizwi leli siyamazi ulizwi ukuthi ungubani. Uthi uma ngabe efika manje sehamba nomoya oyingcwele, umoya oyingcwele uhamba phezulu kwamanzi, bese ke manje kuvaleke this emptiness. Uyaqala ke manje wena usuyakhanyiseleka, usaphile kubumnyameni. Usuyaqala ke manje uyakhanyiseleka, sekugcwaliseka lawo amazwi akhulunywa nguJesu laphayana kuJohn 8:12 ethi olandela mina kasoze ahambe bumnyameni kodwa woba nokukhanya kokuphila. Usuyaqala ke manje usuyabona ukuthi bengisebumnyameni all along, bengilokho ngiphila lapha ebumnyameni, futhi ukube bengifele lapha ebumnyameni, maye kumina, bengeke ngize ngiye ekuphileni. Iyafika this revelation ngenxa kamoya kaNkulunkulu okuwumoya oyingcwele, ukuthi kube bengifele lapha kulobe yabumnyama, okusho ukuthi bengeke ngize ngiye ekuphileni. And-ke manje umoya oyingcwele uthi uma ngabe kusebenza ngezwi, uhamba phezulu kwezwi, bese ke manje ukwenza lokhu uyakhanyiseleka. And manje the more lokhu ukhanyiseleka, the more kwambuleka uKristu kuwena, the more kwambuleka uJesus Christ kuwena, kuba ke manje the more nawe usondelana ke manje noNkulunkulu, ngoba wathi uNkulunkulu makube khona ukukhanya, and ukukhanya kwaba khona, and uNkulunkulu kwabona futhi ukuthi ukukhanya ikhona okuhle. Lalela umoya kaNkulunkulu ukhona, unomsebenzi omkhulu owenzayo ezimpilweni zethu. Angazi uma ngabe kunabantu abangawu-acknowledge umoya oyingcwele ukuthi aba-acknowledge ngaliphi, ngoba umhlaba uzuzukwazi ukuthi ume uNkulunkulu akhuluma athi makube khona ukukhanya kungenxa kamoya oyingcwele. Asikwazi umoya oyingcwele ukucima sithi asufuni singawamkeli, ngoba une role enkulu owudlalayo kumuntu nomuntu, kanjalo nebandla. Amabandla onke ayadinga ukuthi umoya oyingcwele ubuyiselwe back emabandleni, ubuyiselwe back ebantwini. Ngaphandle kamoya oyingcwele siyolifunda lelizwi, you will never understand lelizwi ukuze sikwazi ukuli-understand sidinga umoya oyingcwele. uNkulunkulu wakhuluma wathi makube khona ukukhanya ngenxa kamoya oyingcwele. Ngaphandle kamoya oyingcwele kusho ukuthi uNkulunkulu wayelokhu eyithulele nje, umhlaba ulokhu umnyama nje. Mhlambe futhi ngivale ngalelizwi elitholakala la kuJohn 6. John chapter 6 verse 44. La kimi khona ifundeka khona kanje ithi, kusho uJesu uthi, no one can come to me unless the Father who sent me draws him, and I will raise him up at the last day. Uthi uJesu akekho ongeza kumina ngaphandle kokuba uBaba ongithumileyo amlethe kimi. Akekho umuntu ongeza kuJesu Kristu ngaphandle kokuthi uBaba owathuma uJesu Kristu amlethe kuye. Bese siqhubeka athi futhi onjalo nyokumvusa ngosuku lokugcina. Kungani uJesu ekhuluma lamazwi? Uma uyilanda lapha ya ku verse 2 kaGenesis chapter 1, siyamthola uNkulunkulu ku verse 1. Ku verse 2 umoya kaNkulunkulu owenza ukuthi umhlaba wazi ukuthola intethelelo bese kuba nokukhanya emhlabeni. And ngumoya kaNkulunkulu futhi owenza ukuthi ke manje umuntu uNkulunkulu akwazi ukumdonsa bese eza kuJesu Kristu. And umoya oyingcwele loyo, and umoya oyingcwele umuntu. Umoya oyingcwele akusiyona into, umoya kaNkulunkulu umuntu, ukhona uyaphila. Umoya uNkulunkulu futhi, umoya kaNkulunkulu. Umoya kaNkulunkulu futhi uNkulunkulu. Uthi mayekhuluma la ku verse 44 uthi uJesu akekho ongeza kimi ngaphandle kokuba uBaba amdonse amlethe kumina njengoba mina engithumile. Okusho ukuthi uBaba umdonsa kanjani umuntu? UBaba umdonsa umuntu esebumnyameni engena shape edidekile, empty, but amdonse kanjani uBaba emletha kuJesu amthuma ngomoya ongcwele. Umoya ongcwele ubeke manje usulokhu uhamba ke manje bese uyamthinta umuntu ngezwi elishunyayeliwe. Bese umuntu ethi uma ngabe limthinta umuntu bese eqala umuntu ethi, yazi this Sunday ngifisa ngathi ngaye esontweni. Kula ufika ubone khona ukuthi umuntu usindiswa before afike esontweni, futhi umuntu usindiswa before
amukela uJesu abe inkosi nomsindisi. Umuntu kahle kahle uNkulunkulu umsebenza before umuntu uthi uNkulunkulu esemsebenzile emfihlakalweni ngomoya oyingcwele emdonsa umuntu, bese umuntu egcine ithatha idecision yokuthi manje ngizoya enkonzweni manje and ngifuna nje ukuthi mangifika enkonzweni makuthiwa nje ofuna ukwamukela uJesu Kristu ngivele ngisarende ngamukela uJesu Kristu. Kungenxa yokuthi umoya kaNkulunkulu iwona odonsa umuntu. Ngesikhathi umoya kaNkulunkulu kuGenesis chapter 2 uhamba phezulu kwamanzi, umoya kaNkulunkulu owenza yonke into ukuthi ukuze uNkulunkulu agcine ekhuluma athi makube khona ukukhanya. Kanjalo futhi umoya kaNkulunkulu ohamba usithinta ngezwi. Mhlawumbe umuntu uphenduka ngezwi, angathi futhi mhlawumbe ngokufunda izwi, ngokwambulelwa ngumoya kaNkulunkulu. Umuntu uphendulwa izwi mhlawumbe elilodwa, limphendule lalishunyayelwe umfundisi thizeni ngelanga thizeni, lelo zwi lelo lihlala emntwini, limsebenze. Lihlala kanjani limsebenza? Umoya kaNkulunkulu uhamba phezulu kwamanzi, limsebenza umuntu, agcina umuntu manje sethi manje nami sengiyamfuna uJesu, nami sengayinikela. Bese umuntu eyaqala aye enkonzweni thizeni. Mayefika enkonzweni mhlawumbe noma ngabe kuphi kwi-open air la kushunyayelwa khona nje, la kushunyayelwa khona izwi kaNkulunkulu, bese kubizwa i-altar call. Ithi mayibizwe i-altar call, bese umuntu ephakamisa izandla surrender athi ngiyavuma ukuthi ngizomkhetha uJesu abe inkosi nomsindisi wokuphila kwami. Bese lokuyena obeshumayela ngalelo langa acabange ukuthi uyena ozele lo muntu. Abafundisi abaningi bacabanga ukuthi basizele ngokuthi bathi mabebiza i-altar call sasurrender, sathi masurrender kwayibona basilida ngomkhuleko, ngoba yebo umoya kaNkulunkulu uyamsebenza umuntu, but ekugcineni umuntu ufanele athathe i-action yokwamukela uJesu. Sathi mangabe seyithatha that action isamukela uJesu, bese thi umfundisi sengizela abantwana abangaka namhlanje, kuleli viki ngizala abantwana abangaka, mhlawumbe kule nyanga ngizala abantwana abangaka, kulonyaka ngizala abantwana abangaka. Siyayisisho kanjalo thina, eqinisweni akunamfundiso ozala umuntu, akunamuntu womuntu lutho. Ozala abantu ngumoya kaNkulunkulu. Umoya kaNkulunkulu uyithintela abantu ezindaweni ezahlukene. Mhlawumbe umuntu wezwa izwi lishunyelwa ku radio ngelanga elithile laqala lamsebenza lelizwi, umoya kaNkulunkulu uhamba phezulu kwalo lelizwi, uhamba phezulu kwamanzi. Kunje mangabe sekufika uma ungakubhekisise kahle, abanye abantu bakutshela ukuthi ngafika enkonzweni angimzwanga nokuthi umfundisi wayethini. Washumayela ngimzwanga, kodwa ngezwe mayesebiza i-altar call, ngoba iyona into engase ngiyilindele nje ukuthi ngizokwamukela uJesu Kristu. Ngani? Ngoba umoya kaNkulunkulu kudala lokho umsebenza lo muntu, kudala lokho umsebenza, bese ethi uNkulunkulu esebona ukuthi ya manje umoya kaNkulunkulu usumsebenzile lo muntu, bese ethi uNkulunkulu emntwini, let there be light. And bese yaqala umuntu amukela uJesu, asarenda athi uJesu inkosi nomsindisi wokuphila kwami. Ngani? Ngoba uNkulunkulu usethe let there be light. Ingakho uJesu mayekhuluma lamazwi kuJohn 6:44 uthi akekho ongeza kumina ngaphandle kokuba uBaba ongithumileyo amlethe kimi. uBaba letha umuntu kuJesu, nguBaba esebenza ngomoya wakhe okuumoya kaNkulunkulu, okuumoya oyingcwele. Thina sinabantu, thina beka abantu esibazalayo. Akekho umuntu othi ibandla lami lela, akekho umuntu othi abantwana bami laba. Umbuso ulifunda kahle izwi likaNkulunkulu uzobona nje ukuthi uNkulunkulu uyayisebenzela yena ngeindlela zakhe, kuphela ukuthi uNkulunkulu usebenzisa umuntu ukufinyelela umuntu, kodwa kulokho asekuchazike ukuthi laba ngabantu bakho. Futhi uNkulunkulu angakubeka ukuthi baluseke manje laba bantu, basetshenzwe uNkulunkulu. Umoya oyingcwele uhamba phezulu kwamanzi, phezulu kwezwi elishayeliwe kubona, bamamukela uJesu ngoba esethe uNkulunkulu makube khona ukukhanya kulo muntu, bese kuba khona ukukhanya kulo muntu. And ke manje besethi uNkulunkulu baluseke laba abantu ngezwi. Mayethi baluse, it doesn't mean ukuthi ke manje you own them. Bafundisi asiba own abantu, akusiba bethu abantu, abaka uNkulunkulu. Ingakho siudinga umoya kaNkulunkulu oyokwazi ke manje ukusisiza ukuthi laba abantu bakhe
How do we lead them? Sibahola kanjani? Sibalusa kanjani? Asizi-ke lana nge-wisdom yesikole, asizi nge-wisdom ye-Bible school, asizi nge-wisdom yethu. Kodwa sidinga umoya kaNkulunkulu basetshenzwe uNkulunkulu nomoya wakhe ebalethe ekukhanyeni. Manje nawe-ke wena obalusayo udinga uNkulunkulu nomoya kaNkulunkulu la ekukhanyeni kunguJesu Kristu ukuze ukwazi ukuthi ubaluse ngeqiniso. Kumoshakale kangaka nje ingoba abantu basadline umoya oyingcwele, bangamfuni umoya oyingcwele. Sathandana sodwa singabafundisi, saphakamisana sodwa ngoba lo unemali eningi, ngoba lo usebenza umsebenzi omuhle. Sayeka umoya oyingcwele okumele ngabe besebenza phakathi kwethu. Inkonzo ifile today, ziningi zifile, zibulawe ukuthi abantu bacima umoya kaNkulunkulu becabanga ukuthi ngewisdom yabo bazokwazi ukusebenza. Ngithe nje namhlanje ake siyiqale la le phathi sizokhuluma nje ngomoya kaNkulunkulu, umoya oyingcwele esebenza emntwini. Elithi izwi likaNkulunkulu dade esefikile emntwini nakwamukeliswa amandla, and lamandla lawa awungeke anikhiphe kuNkulunkulu, ayonenza ke manje nihlale nibe grounded kuNkulunkulu, nihambe ngendlela nangentando kaNkulunkulu ngomsa wakhe. Asiphinde siqhubeke kwivideo elandelayo. Gama lami ngumduduzi ngawashabango. Ngibonge nje kuma-subscribers nakuma-comments nama-likes nakuma-channel members ngakho konke nje okuhle ama-offerings eniwenzayo. Siyambonga engathi umoya kaNkulunkulu ngahlala phakathi kwethu usikhulise usisize. Siphinde sihlangane kwivideo elandelayo ngomusa weNkosi. Amen.